Oh, oh, oh. Blood and cradle. Wena wasemzini, loaded and proud. Wena wasemzini. Sawufuna lo mhlaba. Wa ko diketleng pele, a ko diketleng pele. Lona le le babedi, a gone ope o buang nnete mo lona, ga gone ope o buang nnete mo lona. Ba botlhe re sotlegile gofa. Sanza leyo ntombazana, awunosuka le emadolobheni usuka khona ute la tongitshela nonsense lo ngitshela yona. Awukhulumi ngale ndlela leyo, kudla kwabantu abethu lokwena. Siyawufuna lo mhlaba. Sibongile. Yebo, ngiyezwa. Nkosazana, Yebo, usuyohamba njalo? Yebo, sengiyahamba. Manje amaphakelo? Kukhona ukudla lapha esendlini. Hayi, kulungile mama. Okay. Ye Thabo, Thabo, ngikhuluma nawe. Atheni ngichaze nawe Bongane, ima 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 khona lapho. Atheni ngichazele la. Kahle kahle kwenzakalani la? Kunana intfo lengingakhona ukuyivisisa dipoko bantfu lesingabati. Intfo lengicika kwagcina cha. Yena contract. Kwenzakalani? Angikhona ukuyiva mina lentfo le. Kgaitsedi, ke rile ka re kgang eo ya go ya dipoko le dieng, tswa moyo, tswa mokganye. Lefelo le le na le mong a lone wa nnete wa madi, ene madi ga a boimaka, madi a tlo ntsha nnete. Kowu, kwakukhe kwanje phina? Akukho gazi londlinkomo ngaphandle komhlaba. Alikho igazi londlinkomo ngaphandle komhlaba. Kulungile, kulungile. Kwanele. Namhla asike siyekeni ukuthetha. Kwa namhlanje kumele sithole iqiniso. Futhi uyedwa kuphela umuntu ongasinezelela lelo qiniso. Ngubani? Manikazi. Siyalwa wena wasemzini. Ntombikazi, Siyawufuna lo mhlaba. Usendleleni. Gazi yodlala nkomo. Ona ke mihlapi ya ntate. Jwale ke nna ngwana. Pele wa ntate, ke ka ho ke tlameha ke nke yohle ntho e bitswang ka ntate wa ka. Yeyi wena mfati wasemadolobheni. Kuthula kwami akusho ukuthi ngibuthakathaka. Cha sisi. Njengoba ungibona ngithule, zikhona izinto engiyikhethayo engiyilwelayo. Uyayibona le ndzawo? Uma kungathathwa le ndzawo le, bantu bami basala bengenalutho. Cha. Hayi ingane zakho, ingane zethu. If ever lelifa alishare. Ingane zethu zizokhula ngenzondo kunaphakade. You understand? Siyalwa wena wasemzini siyawufuna lo mhlaba khona ke mihlapi yantate jwale ke nna ngwana pele wa ntate ke ka ho ke tlameha ke nke yohle ntho e bitswang ka ntate wa ka. Mangawule ndiwarhuqa ke ukunichubela ngale nyewe size ngayo apha. Kuba le mfazwe ayiseyomfazwe yabucala koko umhlaba obiweyo uchaphazela wonke umntu. Ya, bua nnete mo. Bathong jwalo ka ne ke se ke hlalositse sa pele hore ntate wa lona o utsweditse batho ntho tse ngata. O re senyeditse re le kaofela motseng monana. Jwale mo re leng teng nakong ena ne re mo tshaba ho tloha kgale, but no, ha-eh, ha re sa mo tshaba hohang. Re batla tse leng tsa rona feela nou tjenana. Ke eo re e hlokang feela, ke eo batlang re e utlwisise. Awume ungichazele kahle la. Kahle kahle wena umephi? Hayibo. Nonke lento la ekhaya niyazi. Kanti la ekhaya kuqhukalana. Mama, umalume omgulukudu. Anikahle kancane. La size emhlanganweni. Umuzi kabhuti wami lo. Ukuloba esihwebhana sihwebhana kuze usenzela lutho. Usiphesihle noLindo abekho manje. Emva kwaloko kwakuxabana lokho kwenzeka. We Ayanda, ukuphi khona manje umyeni wakho? Kubani gazi? We are fighting. Siyalwa. We are fighting. Wena wasemzini. We are fighting. Siyawufuna lo mhlaba. We are fighting. Wena ke mehlate ya ntate. We are fighting. Jwale ke nna ngwana pele wa ntate. Ke ka hoo ke tlameha ke nke yohle ntho e bitswang ka ntate wa Bukani gazi. Siyalwa. Wena wasemzini. Siyawufuna lo mhlaba. Manje uzoyifihla kuze kube nini yonke lento le? Eish mfethu. Yabo nje lolu daba ngizolukhuluma isikhathi mase si right ngoba ngisho nobhuti wakho uhambile ungishiyile. Angimazi nokuthi ukuphi. Nami ngiyafisa nje ukuthi Bongani angayenzi lento leyo. Ngiyoba yini nje? Ngoba ngize ngaye khona la ekhaya. Yabo nje into ela ekhaya. Buhlungu. Buhlungu. Ethi asami ukuthi ungaphinde ukhulume lento le. Khululeka. Kubani gazi? We are fighting. Siyalwa. We are fighting. Wena wasemzini. We are fighting. Siyawufuna lo mhlaba. We are fighting. Wena ke mehlate ya ntate. Jwale ke nna ngwana pele wa ntate. Ke ka hoo ke tlameha ke nke yohle ntho e bitswang ka ntate wa Liema, ke a tlhaloganya gore o ikutlwa jang gone jaanong. Wa bona mo bophelong Liema, ke ithutile selo se le sengwe fela. Ga o tlhophe gore o tsalwa ko kae. Kuyafana. Akithi kufanele ngikukhokhele nakho lokhu. Umama ulele ushonile. Ufe nayo le mfihlo le. Yazi ngifike la bengikwate kabi. Kodwa wena manje khathele. Usikalla Liema. Khathele. Ngikhathele. Usikalla Liema, usikalla Liema. Usikalla Liema, o nkutlwisa botlhoko. Ga o lapile Liema, tlogela go nna ntse o tsamaya kwa wa go lwantsha batho ba o nna fa o nna le rona, o wa rona jaanong Liema, usikalla. Ayi, ayi, angeke. Kungani vele wena uvela ngokuba beseshonile? Kungani? Eh, mamela. Wa bona motho a shweleng. Setopo ha se wa bue maka ho hang. Empa motho a phelang o leleme maka. Siyalwa wena wasemzini, siyawufuna lo mhlaba. Ona ke mihlapi ya ntate, jwale ke nna ngwana pele wa ntate ke. Le shebe le ka mona, le shebe. Wa bona office e? Le office ya magistrate ya kgale. Ntata lona o jele batho dintho mo. Tswile batho ka fatshe ntata lona mona. Batho ba saenne maphepha mona na. O ra ntata lona. Monnetso, so wa re go fa ne le office fa? O batla re go dumela gore go fa ne le office ntle le bopaki? Ai. Ke eng se mo? Nna ka lebitso ke Moketese. Batho ba ntse ba motse mona ba mpitsa ka Moketese. Hey. Hayi sivile bantwana bami. Sive yonke into. Indoda ebalekela ingane yayo, ebalekela igazi layo pho. Hey, hey, wena Thabo, ngimi lomdala la. Anginakutshela futhi anginawulawulwa. Uyayizwa ukuthi ngithini? Hey! Hey! Wena Zanele, uhlezi ukhuluma la ekhaya, ubona ukuthi le nto ixova umndeni. Ngingahlala lo mama uyixova ebalekile. Wena wasemzini. Shawufuna. Umhlaba. Sawufuna lo mhlaba.